Let me tell you, akwazi ukuthi ungahlala 2 years esontweni uthi uyasona kube kushunyayela izwi bazalwane lihlangana nomuntu willing ukureceive. Uma se receiveile bese ezokwazi ukufundiswa okungukuthi icapacity yakhe lokulalela izwi inweleke kancane. Ngoba icapacity ayikwazi ukuvuleka ungafundiswanga. Uqala hayi ukuthi ufundisa ungamukelanga. Ufundisa ummukelile ukuze uhambe olusoba right. Ngoba umuke wangena warecruitwe ebandleni kanti izwi uzwile wangalimukela. Bese uyafundiswa uzokhweshina. Kodwa uma umemukelile wasiyafundiswa uzoba transformed, uzoba blessed only. Because isizukulwane samanje siba blessed. Umbuza kusasa bekwenzakalani? Akazi. Amen bazalwane. Amen. Umuntu uba blessed ngalendlela leyo ukuthi kwawena okade umuzi umuntu eshumela ukuthi yazi ngazi ukuthi mina ngizwana ngemayela. Yazi ngazi ukuthi mina lo uzuyicheck mhlambe ngiyakholwa noma kwenzakalani. Uthola ukuthi wena akuvumanga nanokuthi ube usho something. Kodwa uzwile ukuthi la ngaphakathi uyakhuluma wenzwaje. Umuzi umuntu ecishe ukuphuma ihebhezi esho haleluya. Kodwa manje uyayilalela language yakhe ngakusasa ayikho hayi. Kwenza le. Bese ubuka into akade eyiyona sisenkonzweni. Bese uqhathanisa lento ayiyona la khona angabonakali khona ukuthi uyini. Bese uyashaya kodwa okay ayomzembula. Ukodwa umzenzisi-ke lo. Yabo. Uyazenzisa lo. Inzalo yabaFarisi still isa-exist manje. Amen bazalwane. Amen. Angithi bazalwane, the only way engakwazi ukusenza okungukuthi sibe right is to acknowledge ama-principle ne-will kaNkulunkulu. Then ilanguage yethu bese iyakwazi ukuthi ishintshwe based uhambo oluhambe uJesu eyesiphambanweni. Ngoba thina mangabe sisuka ekusindisweni bazalwane, uhambo lethu lubheke straight bazalwane esiphambanweni ngoba ayikho impilo. Lithi iBhayibheli wawuqeda umsebenzi. Okusho ukuthi mawuhamba ungena ensindisweni uhamba emsebenzini oqedile. Bese kuba i-decision yakho ukuthi usafuna ukuthi ube nomunye umsindisi. Ngoba kuyenzeka ukuthi umuntu efika asindiswe bese enqaba lo bese efuna lo ozokwamukela lokhu nangendlela afuna ukukhonza ngayo ukuthi okay ngizomfonela umfundisi makhaya ngimtshela ukuthi this week engazi ukuthi akukho right. Mawuthi uyalandelisisa ukuthi isiphi isizathu no bekukhona nje ukuthi uphazamisekile emoyeni. Angithi asekho isidingo sokumsola, sekufanele ulandele ukuthi kambe izwi alemukelayo lamsiza. Ngoba umuntu omukele izwi elingamsizi ithela kabi nazo. Kodwa umuntu omukele izwi elimsizile bazalwane sibona kuba nezithelo. Ithela iveli ngokuthi uthi mina sengiyakhona bese uyahlala. Zivela ithelo ngokuthi ube sohambeni. Ingakwalithi iBhayibheli nini eseliphunukile enkembeni. Balekani. Okusho ukuthi mawe waphunyuka enkembeni wabona ukuthi sekuphunyukile ungabusalinda lutho. Ingaphansi. Ngoba mawubaleka ivinyo Satan uzobona ukuthi okay useqala kuba yisitha sami ke lo manje. Kodwa mawuzomamukela uJesu besiyasana uSatan usengakwazi ukuya ezokusingezela. Ngezinto okade uvela uzenza kungenankinga.
kodwa kusho ukuthi kunombuso osudeclare ukuthi kunombuso engazuthi ngingena kuwona manje. Mawemukela uJesu akusho ukuthi wena yonke into yombuso isiphelelisiwe kuwe. Uyakwazi ukuthi upheleliswe kodwa kwelikamoya zonke izinto zakho zingapheleliswa. Upheleliswe kuthina kuphela ngoba siyabona ukuthi uyaparticipate kuzona zonke izinto ezikhona. Kodwa kutholakala ukuthi kunengxenye ehambe ibe nama issues. Umbona umuntu mangabe efike emukela uJesu bese ezokutshela ukuthi mina angifuni umuntu ozongibhedela. Bombheka lo muntu lo. Umbheke umuntu ozomukela uJesu bese ezokutshela ukuthi umusa kaNkulunkulu sanele sonke ngesizathu sokuthi usafuna uku-accommodate lento. Bese ethi uNkulunkulu ungithanda nje esemamukela. Kodwa mawuthi yabuka ukuthi no, inawo zakho amazuthi ziyashiyana. Kanti uhambo lakho fanele inawo zithi mayihamba ubone ukuthi ziyalingana. Kodwa bese yabona ukuthi inawo zinokuhamba zingalingani. Bese uthi yangitshela ukuthi ayizilingani inawo zakho. Bese ethi uNkulunkulu ungithanda nje engani wangifela. Yesu wakufela. Bathi akakufelanga ukuthi ume lapho. Wakufela ukuthi usondele. Okay, ukhona lento ukuthi abantu bethi sesihlukene nesono. Bese umuntu ezoba neissue ukuthi kunezinto ezibukeka sengathi. That's why iBhayibheli lithi dedani kukho konke okubukeka kuku. Yabo? Angithi wena nje kuba neconsi akuyona inkinga ngoba akekho obonayo. Kodwa khona kubo. Yo. Ukuba nenhliziyo encane nokuthasuka nongamna sineke ukubona akuyona inkinga kodwa khona kuyisa endaweni engekho right. The only thing engiyithanda ngeBhayibheli likhave zonke ama areas okungukuthi thina sibe nezathu zongamkhonza uNkulunkulu. Yabo iBhayibheli malithi balekelana isono bese kuzoba usuke no senge right. Lokho akade bengwazi ngakho akusenzeki bese lithi nalokho okubukeka sengathi bese vele yabona uNkulunkulu engazithi bese uyaqala uzilanguage engazithi inzima yenzindiso. Insindiso bazalwane iba nzima if ufuna ukwenza ungafuni ukwenzisa. Insindiso iba nzima mawuzofuna ukuthandaza ungafuni ukuthandazisa. Insindiso izoba nzima mawungafuni ukuhlanganyela ufuna ukukhonza. Angithi khona umuntu ogood ekufuneni imthandazo kodwa engabahambela abafuna ukuthandaza. Kunomuntu okude ekufuneni attention but yena kuphela 4 weeks kunomuntu angamazi igama lakhe esontweni. Jesus. Amen bazalwane. 4 weeks. Eqala umfundisi hambe yomhaga lo yamuntu engazi ukuthi usemthanda kakhulu. Usemnaka kakhulu. Eqala lo mzalwane efike nje nepresent inyanga elethe umfundisi bese ngambona. Mana ngesikhathi umbona wena wawenzani? Ngesikhathi wavula nje amehlo umbona. Kwakwenzakalani wena? Imission yakho ngaleso sikhathi wawenzani? Amen bazalwane. The only thing mfundisi Makhaya engase sikuyise ekuthenini sibe nesivuno akusikhona ukushumayela kuphela. Ukuphelelisa inkonzo. Uma inkonzo ingaphelele sibe nalokho esifuna ukwenza isivuno ngeke sibe naso. By the way, akuyena umuntu oshumayelayo olethe isivuno.
uNkulunkulu okwazi ukuyilandela abantu bakhe balethe ngaphakathi. So umuntu oshumayelayo mengayibhekanga imandate neassignment engase phambane nabantu bakaNkulunkulu bezongena esinagogeni. Bese kuba uyena okade bashumayeza nobe babukela